Abasondele siyafunda manje. Guys, yabo umuntu ozalwe ekseni angeka i-personality yakhe ifane nomuntu ozalwe ntambama, nomuntu ozalwe ebusika ngeke i-personality yakhe ifane nomuntu ozalwe ehlobo, yabo. Why isikhathi sibaluleke kangaka kulento yokuthi unhloboni yomuntu? It's because wona ama heavens lawa, the field is divided with different energy archetypes in different regions, yabo. That is why ehlobo kwenzeka into ezihlukile kunezenzeka ebusika, angithi yabona. So what can make umuntu ozalwe ebusika afane nomuntu ozalwe ehlobo, yabo? There is that thing. So ngoba uyazi umuntu wakhe i-DNA, yakho the DNA, kule DNA there are nuclear base. Lama nuclear base wona aqhamuka kanjani, yabo? How do this, because the nuclear base constitutes the DNA strand. But what is the process? Yini yenza ukuthi umuntu abe yilento ayiyona based on the placement of planets and the sun in the heavens? But let me give a credit where it's to Ra Uru Hu, the founder of the human design, the late Ra Uru Hu, who downloaded the human design through the voice in approximately, if I'm not mistaken, 1987. So ngalesi sikhathi ubingelele changes akasha uthi kungenzeka noma yini noma inini noma kanjani kunombani, ngoba impilo ayisiyona lento ucabanga ukuthi iyona. Possibilities are infinite in the universe. Your own consciousness is your own limitation. Kukude lapho esisuka khona futhi kukude lapho esiya khona. Beka phansi umoya ungatatazeli, uyabona. Okay, good people. Alona iphutha ukuthi ube lenhlobo yomuntu oyena. Yeso. Sometimes kuzomethe uzama ukufunda ukuphilisana nakho lokho ngoba khona into engekuyishintshe ngawe. Yabo ama planets ukuplaceka kwawo la kukunika ukuba uhlobo oluthile lomuntu. Kodwa ke siqali la. Yabona i-universe le. We are in the dual nature of the reality. There's this and that. Yes, there's yin and yang, masculine, feminine, yabo. So uma ngihlukanisa ke le Rave Mandala into two halves, now I'm finding in la the yang, the masculine part, and the yin, the feminine part. Ngiyabo. So usho ukuthi kule region ekusukela around on November 6 kuya njalo ngala mhlambe around o May 3, it's a yang part. Ugate 1 ula yini ke mase ngikhuluma ngogate 1 manje, le Rave Mandala le njobe represented that quantum field in the heavens. I Rave Mandala ina 64 gates. Nama 64 gates ama energy archetypes or energy flavors asiza ukwakha ama 64 codons akho. Lawo ama codons akha ama proteins, lawo ama proteins bese akha ini your cells, and then your cells